Sibingelele bazalwane ngegama lika Jesu, amen. Ngicela nami sifana amehlo bafowethu, udumo lonke lobe kuwena nesibongo zingezakho. Uyinkosi ephakemeyo. Siyabonga baba ongcwele ukusihlenga ukufinyelela kulolu suku ngawumusa wakho ophakemeyo ngegama lika Kristu Jesu ogcotshwe manje, amen. Akubingelele bazalwane ngelithi igama lika Jesu. Ngicela ke ake sibe kule nkonzo entheni, amen. Amen. Sibingelele umndeni wakwalembethe, umndeni wakambongo Somahashi ngegama lika Kristu Jesu, amen. Sibingelele usingaye namhlanje. Amen. Ngiyakuthanda kakhulu mama, ngicela uthathe ihagi yakho. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, sibingelela umfundisi wethu ubaba uChamane, umama uChamane nomndeni wakhe wonke egameni lika Jesu. Sibhekele umsebenzi wenkosi lapha Clement, ibele umfundisi uHlongwane ngegama lika Jesu, ibele nomfundisi uBishop uNgcobo siqhamuka naye egameni lika Jesu ngale ngaseNewlands. Nabo bonke ke bazalwane sibona uma sitholela uMagabela, siyabonga kakhulu bahlobo bethu ngegama lika Jesu, amen. Cha bafowethu akonakele lutho, kodwa nje indaba yethu ingalento sidibene nayo, amen. Lo mama bazalwane urisha iminyaka eyi-60. Asishaye izandla bazalwane. Hallelujah. Usedlulile kwijubhili wangena kule minyaka uNkulunkulu amnikeze yona. Ngoba ke bazalwane sizokhuluma nephesheya sila. Niyakizwa bazalwane, sokhuluma nephesheya sibazalwane sila, amen. Kusho ukuthi sokuyangiphinda nje lokho ukuthi ngaya komnye umcimbi eGoli, amen. Sakhuluma nabelungu, lezi zinto ziyasiza kakhulu uxoxa umuntu indaba yonke simbone kodwa thina sibena, amen. Ngakho kunalomcimbi omnandi kangaka ngicela sifunde izwi umfundisi uChamane shortly ngegama lika Jesu. Sibeshilo ngoApostle City Buthelezi egameni lika Jesu. Umama siyambonga kakhulu ngempilo yakhe, abantwana basithintile ma ukuthi cha baba ngeke uhlala ungakabikho kule nkonzo enkulu kangaka. Asifundi 23 u1 ama Psalms 23 verse 1, 2 and 3. Ngithanda nje unumber 3 wakhona, kodwa there's a key verse engifuna sikhulume kuyona. Ngiyocela mfowethu sibe kuma strings kakhulu udlala lapha mfowethu ngegama lika Jesu, amen. Asifunde ke nceka uNkulunkulu amaHubo 23 is number 1 and 2 and 3 bese siyathandaza, amen. Ufunda nje bangcwele. uJehova ungumalusi wami, yebo, angiyikweswela. yeah, Uyangilalisa emadlelweni alohlaza, yeah, uyangiyisa nasemanzini okuphumula. yes, Ubuyisa umphefumulo wami, uyangihola ezindleleni zokulunga ngenxa yegama lakhe. Siyabonga, asihlale phansi. Siyabinga kakhulu abazalwane abasebenza ama-colleagues kamama uLembethe. Siyabonga abazalwane isikhathi senu sokuthi nibe khona kulo mcimbi. Kunento ke engifuna ukuyisho umndeni wonke okwaLembethe, ngiyanibingelela ubaba, ngiyambona phakathi kwethu egameni lika Jesu, amen. Abantwana benze into enhle kakhulu. Siyabonga kakhulu bonke abakhona ababe nesikhathi sokuthi bahlele lo mcimbi. uNkulunkulu akababusise. Kodwa ngifuna abazalwane ukuthi ngikhulume ngezinto ezingeningi kakhulu, amen, la okukhulunywa ngazo. Uthi lo mbhali bazalwane uJehova umalusi wami angekweswela. Ngicela sibambe lapha. Lo mbhali uthi uJehova umalusi wami angekweswela. Uthi ngekhona uthi kuswela kuphela kodwa uyangisa ngasemadleni ahlaza. Bese ebhala bese ethi ubuyisa umphefumulo wami. Uyangihola endleleni zokulunga ngenxa yegama lakhe, amen. 1, ngifuna ukutshela ukuthi bazalwane umbhali wale ncwadi okwangu uDavide, indoda noma indodana kaJese, uyibhala kwakunezikhathi ayivela kuzona noma kunezikhathi ayibhekene nazo, amen. Umlando wakhe usitshela ukuthi uDavide umuntu warejectiwe, umuntu okwathi makuzosaleka yena kwabonakala ukuthi impilo yakhe kufanele ahambe uphila ehlane la abazali kwafana ngaphili khona. Okokuqala that's a rejection, wawumuntu wayelahliwe, kodwa uNkulunkulu wengenendaba ukuthi werejectiwe, kodwa uNkulunkulu wenecebo
elithini ngoDavid. Amen. David sifunda ngaye ukuthi was a musician. Kwakumuntu bazalwane uDavid wayemuntu oyiworship edumisa uNkulunkulu ngekhathi ezinzima. La bazalwane uSawule emhlasela khona ehlasela imimoya. Kodwa simbona uDavid ethinta ugetala lakhe ihamba emimoya. Amen. David sifunda ukuthi kwakuyindoda eyayithandaza. He was a prayer warrior. And incwadi eziningi uma ufunda ngaDavid umuntu wayethandaza igama lika Jesu libonga. And i-background yakhe uDavid sifundisa ukuthi indoda eyayinoxolo. Amen. Khona ikhathi la bazalwane abhala khona amahubo 51 udala kimi inhliziyo ehlanzekileyo bese kuze ngibuyise abantu abadukileyo. Kodwa ngifuna ukuthi namhlanje ake simbheke uDavid kulesi sikhathi uMamlambetha abhekane naso nokuthi kuzocelebrate kule minyaka. Sayibonga uNkulunkulu ngempilo yakhe yokuthi besimbone engena ephuma ecela umthandazo kodwa uNkulunkulu wamhlenga. Uyabhala kuDavid uJehova umalusi wami uthi angikoswela. Oh yes. I want to introduce bazalwane and uJesu ewumalusi. Kodwa ngithi ngiyabonga ngokuthi lo mama wathatha into right. Amen. Lento ehlolwayo nento noma ngaqhamukani kodwa ame uJehova abe umalusi. Kanti mama uyini umsebenzi womalusi? Ngokwesibhayibheli lithi umalusi yena umalusi waIsrayeli wayengahambi ngemuva kodwa umalusi wayehamba ngaphambili. Igama lika Jesu libonga. Thina sazi ukuthi umalusi uyena ngemuva izizwe zibe ngaphambili. Lo malusi esikhuluma ngaye namhlanje yilo malusi oshintsha ukwenza komuntu ongabi ngemuva kodwa abe ngaphambili. Ukuze ufinyelele kule minyaka amen ungena uphuma becela ngodokotela ngithi we mama nangu umalusi osihamba phambi kwakho. Lo malusi ongene naye ku-2026 usewumalusi ozongena naye ku-2027. Kodwa ngithi lo uNkulunkulu wasentabeni uNkulunkulu wasemathafeni athi mayibhala umbhalo athi noma ngihamba esigodini sethusi yebo lokufa ngosana kodwa kuthi ngithi-ke uyabuyisa ukuphila kwakho noma uyabuyisa umphefumulo wakho. Uma ibhayibheli restore your soul into ongayicela mama enambethe iyodwa amen yokuthi uNkulunkulu akabe right ngomphefumulo wakho. Amen. Ngoba ungaba nazo izinto babuhlongwana ube nawo umusi ube nayo imoto ube nayo yonke into kodwa mamphefumulo wakho ungekho kahle phambi kaNkulunkulu noma usunayo leyo nto uyayivandalize. Uthi uDavid uthi wena Jehova wabuyisa umphefumulo wami kodwa ngithi uNkulunkulu and uyayenza restoration ubuza ukuphila kwakho kodwa kuya yonke into ongayicela cela umphefumulo wakho kodwa abe restored ngoJesu. Amen. Kusho ukuthini umphefumulo awubuye? Kusho ukuthi umphefumulo awube right phambi kwakho naphambi kaNkulunkulu. Oh yes. Wona ngizwa bazalwane. Ngithi bazalwane siyacela asicela ukuthi umphefumulo wethu ube right. Nangizwasalana ngoba ungaba nayo imoto kodwa umphefumulo kuma ngekho right uyifandalaza leyo moto uthi uyithola leyo moto bese ukwenza ezinye izinto kanti umphefumulo ma right. Amen. Uthi imoto yami ngiyabonga ngisenkonzweni noma umusi noma umuthola umusi. Amen. Uthi umphefumulo wami lo musi nguphiwe wena ngoba umphefumulo wakho right. Nangizwabazalwana. Hallelujah. Sashaya isikhathi samanje ukubuyiswa kwensindiso. Amen. Umbhali mayibhala baba uchamane ngoba isikhathi sesiphelile. Umbhali lapha na 51 verse 12 angifundele baba ngegama lika Jesu. Amen. Mahubo 51 verse 12. Uyasazi uyasondla umalusi siyahamba kokukholwa yebo siyaliswa Jesus.
bazalwane amen yokuthi salungisa umphefumulo wethu Yeah. the Bible says in the Bible umphefumulo wonayo ufa kodwa ngithi ngale celebration awuyeka phansi yokuzazi ukuthi ngubani kodwa lungisa umphefumulo wakho ngoba yonke into noma mlambe esikamboni kodwa into esiyaziyahle umphefumulo wakho right uyabona mawurathi umphefumulo wakho noma ngadlebuzeka impilo yakho kodwa umphefumulo wakho right hamba ubusakujobe man onojobe wathi uNkulunkulu hey umbheka kanjani uSathane umbheka kanjani na uJobe wasethi uNkulunkulu waseJobe waseSathane hey wena uNkulunkulu mbiyele man Jobe andimambiyele wathi nginikelele yena wasethi uNkulunkulu konke yakunikeza khona kodwa kwawuthithi umphefumulo ngoba umphefumulo ilapho okhona khona uNkulunkulu umphefumulo ilapho okhona khona ama-senses umphefumulo ilapho decide khona umphefumulo is master of everything alo ma umphefumulo wakho ungalunganga fonda baba ngalaya Buyisela kimi ukuthokoza kwensindiso yakho. Ungiphase ngomoya ovumayo. lelo buyisela kimi restoration buyisela kimi umphefumulo amen ngenye indlela asinalo ikhambi elingalapha umphefumulo mama there's no medication engalumbi umphefumulo kodwa the more chapter 2 verse 7 iBhayibheli ukulomba umuntu wahlanganisa uthambisa uthula wasephefumula the living soul amen waqala umuntu wanyakaza haleluya kwadlula lapho ekuphefumuleni kwakhe babukhamana bawufunda incwadi Mateyu lithi izwi likaNkulunkulu liphefumulelwe bawufunda into yakho iqoqeke ihlanganiswe amen uvumela izwi kaNkulunkulu yini ekugcinile mama it's all about the word uyabona yikho into akwazi ukugcina incwadi ezo-66 halohlanganisiwe bazalwane Alele, iphela akufelanga intando yomuntu kodwa uNkulunkulu waphefumulelwa. Mafuna ukuphila kwakho this amamenu. Mafuna into yakhe lungphefumulela this way. Mungabalekana letho ngoba ngabeleka ngento odalwa ngayo. Masenze umuntu umfanekiso kwethu. Bese siyamphefumulela. Wenganyakaza umuntu kodwa because uNkulunkulu waphefumulela kuyena. 2 mafuna okuziphila okwaziwe mamone phila hayi amathakadoda isona but wait idabqilile arestore uthi noma sasibhedlela makusendela imessage kwathi ubona mama uthi umphefumulo wakho right man noma ngabe impilo iyashayeka uthi umphefumulo bafethu sizojajwa ngokomphefumulo Oh yes. wena ubusinsindiso yethu wathatha it right man enchani zakhe abazalwane Hallelujah. no matter what kodwa wathatha it right uyabona thatha insindiso wathatha into right igama lika Jesu libonga oh asifane babo qhamana Deuteronomy chapter 8 number 2 and 3 MC usayine lapha kodwa thina sashumela ezikoleni siyakwazi kuwabamba ikhadi amen wothi ushumayela haleluya uthoni na 10 minutes ingana sefuna ukungena emaklasini ngcono bangishumayela kuthisha la amen nami futhi ngiyayazi lento yokuba uthisha amen awuthini Deuteronomy chapter 8 verse 2 3 yes Verse 2. Wayikhumbula yonke indlela uJehova uNkulunkulu wakho akuholile. Uyabona uma umphefumulo wakho right. Haleluya phela ukukhumbula yonke indlela hayi mfowethu funda mfowethu man. Hayisho. Wayikhumbula yonke indlela uJehova uNkulunkulu wakho akuholile ngayo leminyaka engama-45. Lalela uzufike 60 years khona bekhona. Wemfana. Ngathi ngiqeda la ngibe ufuna imali amnganguza ungidlalela kanjani hlala wena mfana ngoba uzoholela manje imali yami ngiqeda la. Igama lika Jesu hlala mfana lapha. Wena uNkulunkulu ohonile kule minyaka ama-40. Ubani ohonile kodwa ngithi yase niguke ngibuye. Ngiyosiguke nemoya akuquki nibe simpunga. Nginguye kudlula konke kodwa wena uNkulunkulu wabela lo mama iminyaka. Hayi bazalwane ngibonile ihlala hamba funda baba funda baba. Funda. Ukuba akuthobise akuvivinye azi okusenhlizweni yakho. Qhubeka. Uma ubuye kuyigcina imiyalo yakhe noma cha. Yebo. Wakuthobisa ke wakulambisa wakupha ukuba udle imana. Yebo. Obungalaziyo. Yeah. Bebengalazi futhi oyihlo. Yeah. Ukuba akwazise ukuthi umuntu akaphili ngesikwa sodwa. Wow.
kepha ngakho konke kuphuma emlonyeni kaJehova Wow. yikho umuntu aphila ngayo. Hey, haleluya, sagasi kafana bazalwane. Umuntu akaphili ngokudla, kodwa ngamazwi akhange emlonyeni kaNkulunkulu aphila ngawo. Yini agcinela umama, hayi bazalwane. Akaze ngibone umama age of 50 years. My qualify kubothisha man. Yeah. Jonke lesikhathi befunda ngikhumbula kahle Clement ngibona sebenza emajardini kodwa wavuka ikosha amen mayikosha wahamba noma ngalala kodwa ishell legacy ngokuthanda kwaze ukuthi noma ungakanani yavuka ithintiti kithi mama wenze kahle wavuka ithintiti kithi noma asophinde suthola 60 years kodwa sibonge bazalwane uNkulunkulu wahamba nawe ehlane haleluya wakuthobisa. Amen. Lo mama uwe naye evuka nengane zakhe. Yeah. Hallelujah. Uwe evuka nani bazalwane. Njengamsikhukhukazi sifukamela amakhwane aso. Kungemnandi ahamba ejardini. Abuye lapha ejardini. Ahambe abheke incwadi esikole. Abuye lapho nanginomyeni wakhe abazalwane. Umuntu akaphile funda ngokuqhamana la hathaya. Verse 3. 3 Wakuthobisa ke wakulambisa wakupha ukuba udle imana. Uyezwa ke manje isithelo semana lesi. Haleluya wamthobisa wathoba. Kodwa yonke lento ngezwini kaNkulunkulu. Iyamsiza kwamukela uJesu. Kodwa ngithi ungenza yonke into kodwa uyamdinga uJesu. In your life. You need Jesus. Uyabona ufuna umphefumulo wakho. Ngoba impenkulu ayikho enyameni kodwa impenkulu semphefumulweni. Oba sike ngoba imphefumulo zoba mnandi. Wangithobisa kwazoba sekufeni. Ukuze kubonakala igama. Nganamazwi onkolo akagcine mama. Ikhathi yobhekane naso ezenzini. Kodwa sibona uNkulunkulu kuhamba nawe. Uthi awubuza ukuphila, ubuza umphefumulo. Yangihola nje.